longolako neka simulo yoke neka simulo yoke uthumbo lungolwakho uthumbo lungolwakho neka simulo yoke neka simulo yoke sithi yokuhleka we glorify you, God. There is no one like you, Father. There is no one like you, Master. We give you all the glory, Father. We give you all the praise, oh God. You are the King who was and is and still is to come. You are the Alpha and Omega. You alone reign on high, oh Father. You alone reign on high, oh King of glory. You are the King of glory. We glorify you, Jesus. We glorify you, Father. Father, we are gathered in this place to worship you. We are gathered in this place to say thank you. You are God alone, Elohim. You are God alone, Adonai. You are God alone, Jehovah Shammah. You are God alone, Jehovah Nissi. You are God alone, highly exalted. You are King, oh Father. You are the true vine. We glorify you, Master. We glorify you, Jesus. We glorify you, King of glory. We glorify you, Jesus. Oh, hallelujah. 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 We thank you, Jesus. We thank you, Master. We have been found anyone to compare to you. We have been found anyone to replace you. You are irreplaceable, oh God. From the beginning you are the King. Today you are the King. No one comes before you. No one will come after you. You are God alone, unshakable. You are God alone, highly exalted. Arise, O God. Arise, O Jehovah. Arise, O Jehovah. Arise, O Jehovah, and let your enemies be scattered. Arise, O King of glory tonight. O Spirit of the living God, we acknowledge you. Spirit of the living God, we honor you tonight. Spirit of the living God, we glorify you. Spirit of the living God, we love you. You are holy. You are beautiful. You are excellent. You are excellent. You are wonderful. You are true. We are strong again. We are strong again. Tu ramazzi che la ionne. Stuola subire sazione scazzarsi. Umani passa il genere. Umani bussa fanano. Ugossi alla bossi. Ubussu alla bussi. Assiponamo genere. Assiponamo fananoe. Assasamico ma fanissanoe. Assasamico ma soncenare. Vaiate passo lunga. Vaiate come la linea cesse. Vaiate di Marabacanoe. Vaiate per la sua musce. Vaiate tutto del ministero. Vaiate massima bucudi. Io non ho bella risulai. Non sono bella risulcenza mai.
are God alone. You are the true vine. Siyakhosela kuwe suku. Sikhosela egameni elinamandla. Sikhosela egameni eliphilayo. Esithi malisiza. Sithumela amadimoni. Every knee bows. Esithi masilisa uNkulunkulu ongcwele. Sikhulule iqhubeko. uNkulunkulu ongcwele ubani okhona nawe. Speak to us tonight, oh God. Speak to us tonight, oh Father. Speak to us, oh God. Spirit of the living God, have your way. Spirit of the living God, we trust you. Spirit of the living God, we lean on you. Have your way tonight. Rule in this place. Rule in this place, Holy Spirit. Rule in our minds, rule in our hearts, rule in our spirits, rule in our souls, rule in our bodies. Tulisa yonke imisindo ngosemandla. Tulisa yonke imimoya kaNkulunkulu ongcwele. Silamukela izwi lakhe ebusuku silizwe. Silethe uNkulunkulu ongcwele. Give us the grace, oh Father. Thank you, Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyaphakamisa wena namhlanje. Sithi wena wethu awuphakeme, akekho njengawe. Phakama ke uNkulunkulu wethu, phakama Baba wethu. Sizodumisa wena namhlanje egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus mighty name. Sizothi nje Nkosi, Nkosi, yakho konke, Nkosi, Nkosi, yakho ephakemeyo bonkheni, bonkheni, bonkheni. Sithi uyinkosi ephakemeyo bonkheni, bonkheni, bonkheni. Yebo uyinkosi edlula amanye amakhosi. Bonkheni, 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 Hebo, bonkheni, kesikuku, bonkheni, kamaphimo, sithi uyinkosi ephakemeyo. Bonkheni, bonkheni, uMnazaretha longcwele. Hallelujah. Ake sishayele uNkulunkulu izandla kakhulu egameni lenkosi uYesu.
umNazaretha onamandla. Amen. Asithathe leli thuba sibingelele bonke ababukeli bethu abasibukele emakhaya kuzindawo ngezindawo egameni lenkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. It's Thursday namhlanje uLwesine egameni lenkosi yethu Jesu. Usuku olukhulu ke niyazi ke every Thursday siyatholakala ke siba khona emoyeni egameni lenkosi uJesu. Bakoqala nje ngaphambi kuba ngenza izinto eziningi angithathe leli thuba Nkosi yami ngiphakamisa izandla kubo bonke ababukeli bethu sixolise nje ukuthi Nkosi yami naku isikhathi sesibathe siyasibamba ukube kuthiwa besinomsila isikhathi ngabe sesibambile sishawe nje ukuthi asinawo umsila egameni lenkosi uJesu. Kodwa siyambonga kakhulu ke babukela uNkulunkulu emakhaya egameni lenkosi uJesu. Sithathe leli thuba sibingelele bonke abantu asebaconnectile kunye nathi ngalesi sikhathi egameni lenkosi yethu Jesu. I am your apostle MJ Tshabalala from Eagle Mountain Prophetic Ministries. Kwazinto ziyenzeka ke kula khona esikhona babukele emakhaya siyabingelela bonke baba, sibingelela bonke mama, sibingelela bonke bhuti, bonke sisi, bonke abantu abasha, sibingelela bonke gogo nomkhulu ithandwa zezulu ke lezo, sibingelele yonke igenge kaBaba uGumbi, igenge uTekalanisi same umunsu uphutsunono. Siyababingelela egameni lenkosi uYesu ngokukhethekile. Siyabingelela zonke izicaka zikaThixo, bonke abefundisi siyababingelela, abacotshwa abakasomandla onyawonhle egameni lenkosi uJesu. Siyanamukela futhi egameni likaJesu, igama elingaphezulu wonke amagama. Babukele emakhaya Nkosi yami sesikhona, sesingenile. Ngiyacela nje uthinta ababili, uthinta abathathu, uthinta abane, uthinta abahlanu, uthinta abayishumi, ubatshela ukuthi sekangenile ke, sekakhona umpostoli. Laba bebathi awachithwe namanzi ayikho nenkukhu, batshelela ukuthi isekhona, ayikayindawo isekhona, lethi nje kuthe nje delay kancane. Kodwa ngaphambi kokuba senze okuningi ngiyacela nje ukuthi lapha emakhaya ke sigobisa amakhanda ethu, siwavala amehlo ethu nakusihlwa ke simeme uNkulunkulu kulolu hlelo egameni lenkosi uJesu. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, babegameni lenkosi uJesu, babegameni esithi masilibiza uNkulunkulu ongcwele, Baba kuthuthumela amadimoni, ncibilika izifo, kubona yonke imithi yabathakathi Nkosi, iqashuka izibopho. Baba wethu ongcwele egameni likaJesu, sesikhona mdala wensuku, sesikhona alpha, sesikhona omega, sesikhona siqalo nesiphetho. Baba wethu namandla, akozambule idola lethu nangalesi sikhathi egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu. Baba ongcwele, akuthatha indawo yakho egameni lingaphezulu kwamagama, uthulise lonke uhlobo lamadimoni, yonke imimoya Baba ongcwele nangalesi sikhathi egameni lingaphezulu kwamagama. Igama Baba sithi masilibiza kwenzeka imangaliso, sithi bayethe ngonyama yezulu, sithi bayethe uNkulunkulu ophilayo. Baba wethu namandla wonke, akozambule nakusihlwa egameni elingaphezulu wonke amagama. Igama sithi masilibiza uNkulunkulu ongcwele, izifo ziyancibilika, imithi yabathakathi iyabola, imithi yabathakathi iyaphupha uma sibiza igama likaJesu. Siyabonga ke uNkulunkulu ongcwele nangalesi sikhathi, sithi babuzuko lonke malube kuwe, amandla inkazimulo ubukhosi Baba sithi bukufanele. In Jesus mighty name we pray, amen and amen. Nakho ke siyabonga kakhulu ke babukele emakhaya, uNkulunkulu omusa anibusise nonke egameni lenkosi yethu uJesu. Sesambile nokho isikhathi sethu, angisafuni ukuhlala phansi, sengimile nje ngime ngeenyawo egameni lenkosi yethu uJesu. Siyabonga iteam yethu esihlabelelele kamnandi ke basikhonzile ngegama lenkosi uJesu umNazaretha ongcwele. Nakho ke babukele emakhaya, siyambonga uNkulunkulu kakhulu namhlanje. Ngiphethe nje izindaba ezimnandi kakhulukazi kubantu baseGauteng, bantu baseGoli, bantu baseJohannesburg. Hayi konakele kusasa ngithe Gauteng konakele kusasa konzo ka 6 to 6 hayi khona kuyawulamulukusa. Yabona kusasa kuyawulamulukusa, kusasa ubusuku bakusasa bizwa ukuthi the night of impossible to be possible, the night of impossible to be possible. Ngamanye amagama ubusuku bezinto ezingenzeki ziyenzeka kusasa. Ubusuku bezinto ezingenzeka empilweni zethu, kukhona izinto esikhulekele sayicela kuNkulunkulu, sazefastela, sathandaza, kodwa azenzeki. Uthi uNkulunkulu kusasa ngitshela abantu baseGauteng ukuthi udila nawo onke ama cases angenzeki.
ngamagama uNkulunkulu ubusuku bakusasa uyobadila nezinto ezingenzeki. Oh, glory to Jesus. Izwi likaNkulunkulu lithi okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. So ningaphuthelwa ke ile nkonzo ke yakusasa ka6 to 6 ekhona lapha eGoli eGauteng Alexandra 2nd Avenue eKings Cinema kulapho la sekhona egameni lenkosi ethu Jesu. Hayi kusasa ke uyabona kusasa angiyazi into yakusasa, angiyazi, ngizwe nje abazalwane besanxusa besakhuleka ngezwa ugcobo lukaNkulunkulu, ngezwa amandla kaNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Kuyasho ukuthi khona into uNkulunkulu azoyenza kusasa. Abantu baseGauteng ningaphuthelwa ke, phumani nonke ngobuningi benu egameni lenkosi uJesu Kristu. Ulona lo akeze nje azothatha isimangaliso sakhe, lona lo nje akathi i-breakthrough ngiyayithola. Mhlambe khona into engenzeka empilweni yakho, kunemali olokuyithandazela, kunemali ofisa ukuthi ikhululeke azikhululeke. Mhlawumbe omunye into engenzeki empilweni yakhe umsebenzi. Hey, ubathe uyafola, ubathe uyafesa, ubathe uya-applya, akwenzeki. Omunye esikoleni uyafunda Nkosi yami, ulokhu use-university, omunye use-technical, use-college, ulokhu efela nje i-subject eyodwa. Njalo unyaka nonyaka ufela i-subject yodwa. Uthi uNkulunkulu ke kusasa ubusuku bezinto ezingenzeki ukuba zenzeke. Ziyenzeka ke kusasa. Omunye mhlambe kade njalo Nkosi yami uyathenjiswa umshado, athenjiswe kube ngathi into yakhona izawulunga nje masinyane, baze basho ukuthi hayi sizothumela omalume bayeze ekhaya bazocela isihlobo. Njalo mase kuzofika nje lolo suku lokuthi kuzofika isihlobo noma izihlobo ekhaya, kuvele kubhede uhlelo, kuvele izifo, kuvele kwenzeke lokhu, kubikwe ingozi, izinto njalo ezivimbayo ukuthi kungenzeki. Kodwa uthi uNkulunkulu ubusuku bakusasa izinto ezingenzeki zizobe zenzeka ngegama lenkosi ethu Jesu. Ngiyacabanga ukuthi omunye nomunye unayo into, noma uhlezi lapha ekhaya mbukele la uhlezi khona usibukele khona manje, ikhona into empilweni yakho othi hey kodwa uNkulunkulu makangangisiza kulena Nkosi yami apostoli, yazi mina njalo nayi yabona uNkulunkulu nje mangiphi breakthrough kule. Nakho ke kusasa ke kube kwenzeka lokho othi wena uyabona uNkulunkulu mangangiphi breakthrough kule, kusasa ke kuzobe kwenzeka. Ningaphuthelwa ke bantu baseGauteng, bantu baseGoli, siyanimema kuzo zonke indawo sekhona lapha eAlexandra, phakathi wase-Alexandra namaphethelo awuphume, abantu base-Bramley, abantu base-Q, abantu base kuzo zonke indawo, abantu base-Santini, abantu bakuHotini, abantu base-Midrand, abantu base-Centurion, abantu base-Pretoria, abantu bakuSoshanguve, abantu bakuMamelodi, ngibalani nje ngapha e-Israel, ngapha kuKatoras yonke ngiyabala, koKatlehong ngiyabala, koThokoza ngiyabala nje zonke indawo koThembisa. Isala kanjani iThembisa ngoba fanele ngibale mangiyale kuMidrand ku-halfway house Thembisa ya nani ningasali ningaphuthelwa egameni lenkosi ethu Jesu. Kusasa ubusuku bakusasa ubusuku bezinto ezingenzeki zenzeke, ubusuku bezinto ezingenzeki kodwa kusasa ziyenzeka. So ningaphuthelwa ke egameni lenkosi uJesu umNazaretha lo ngcwele. Kanti sithanda ukubonga kakhulu ke eMthatha ayikushisa phansi, kusashisa eMthatha, angiyazi into yaseMthatha ukuthi yaphi, kodwa nje kusashisa phansi eMthatha. Izolo ke bekunenkonzo ke miracle service lapha eMthatha, bezebuya baphumile abantu bakaNkulunkulu ngobuningi babo. Siyabonga kakhulu isupport esiyitholayo eMthatha. Bantu baseMthatha hayi niyasithobisa kaloku chini, niyasithobisa yo, nisenze saba bancinci kanti vele asikho, niyasibona nani kodwa senisenze sancipha kakhulu ke kunalokho esikhona. uNkulunkulu Musa uThixo ade anisikelele bantu baseMthatha pha engangelizwe Mgcaji Street. Indaba kukho into pha kuMgcaji Street, mangabe awukezwa uhlala eMthatha, uhlala engangelizwe, mamela hamba nje wena ufuna istrato esibizwa ngokuthi uMgcaji Street, ubuza nje ukuthi uMgcaji Street ukuphi noma ukephi. Umoke wabuza bazoxelela abantu ukuthi ziyabuya pha kuMgcaji Street. Pha kuMgcaji Street ziyenzeka izinto, khona ihole pha, hayi khona uThixo wehlile eMthatha, wehlile e-Eastern Cape, uThixo ukhumbulile i-Eastern Cape, zenzeka izimangaliso zikaThixo. Bekhona ke inkonzo izolo from 6 ukuya nje lapha ku-9 every Wednesday lapha kuMgcaji Street ikhona inkonzo from 6 o'clock emalanga until 9 o'clock.
kanti ke every Sunday ngecawe ke main service ke ngecawe every Sunday from 9 o'clock to past 12, from 9 o'clock to 12:30 ikhona ke inkonzo pha kumqhaji street. Ziyenzeka ke izinto uThixo wehlile emzini wasengangelizwe, uThixo wehlile emzini wasemthatha. Ake sithi shuthe ngeke ngiyophuza amanzi mangibuya uthela wayeka egameni lenkosi ethu Yesu. Ake ngithi sithe ngiyabuya. nakho-ke ya sesibuyile babukeli emakhaya egameni lenkosi uJesu. Ngifuna nje ukudlulisa imemezelo bese sithola izwi likaNkulunkulu nje short namhlanje egameni lenkosi ethu uJesu. Kahle ngizawudeliver kahle imessage ngomso egameni lenkosi uJesu. Ayibona kusasa konakele namhlanje nje bengisayokhuleka. Ya ikhona into engithe mangikhuleka ngisemkhuleka nomunye umuntu angazathi hey umshengu makayokhuleka njalo angithanda ukufihla ukuthi bengiyokhuleka ngoba ngithwalanga mina ngithwelanga abantu benkosi nengxolele ngiphila ngokuthandaza. So angeke ngisabise ukuthi bengiyokhuleka, bengiyile emkhulekweni futhi angeke ngofihle lokho ukuthi bengiyokhuleka ngoba ngithwalanga. Uma ngabe uthwele uyasaba ukukhuluma ngoba phela uthwele uhamba nezinto. Mina ngihambi nezinto abantu benkosi, ngihamba noJesu ikutana, ngihamba nengadlangadla, ngihamba nomdala wensuku, ngihamba no-alpha no-omega, ngihamba nendoda yamandla, ngihamba nomhlelembiso magebhugebhu, umavula kuvaliwe, ngihamba nendoda yeyikhwepha, umlondi ka-Israyeli elithi iBhayibheli akozeli akalali, ngihamba nendoda yamandla elwa izimpi zethu. Uyabona uJesu mangabe nje bazalwane bonke abasempini kulamalanga, mangabe kunemimoya kunabathakathi abalwa nawe, lalela, let me tell you, victory belongs to Jesus. Wena nje uyonqoba uyilalele embhedeni ngoba lithi izwi likaNkulunkulu singaphezulu kwabanqobi egameni lenkosi. Bangisho njalo hey bahlabeka abathakathi bathe ngokumfana lokho asizenzi nathi. Mawuhamba noNkulunkulu ophilayo kuba nje awesabi lutho ngoba uyamazi ukuthi mkhulu ongakithi kunalosezweni. Hayibo sanibonane emakhaya, molweni emakhaya ngizithunywa sami siyaphakama. Kusho ukuthi baningi abalwizimpi, baningi abasempini. Molweni emakhaya. Hayibo naku ngithinta indaba yempi ngoza umoya kushintshe atmosphere estudio manje la ngikhona. Molweni emakhaya, molweni. Lalelani nina nonke enisempini kulamalanga, nina nonke usathane namadimoni nabathakathi abalwa nani, nina nonke abathakathi abavale izinto zenu. Lalelani, uNkulunkulu ukhona nangalomzuzu, uNkulunkulu ukhona nangalesi sikhathi, uNkulunkulu usabalwela abakhe, uNkulunkulu usabathwala abakhe nangalesi sikhathi. Lalela lithi izwi likaNkulunkulu
ngeke azasishiye, ngeke futhi aze asiyekelele. Ngamanye amagama uyohleza uThixo enathi ngaso sonke isikhathi. Mangisho njalo ngisho ukuthi wena mzalwane go through some difficult times or going through some difficulties, let me tell you, God is still upon his throne. uNkulunkulu usahlezi esihlalweni sakhe sobukhosi. uNkulunkulu usayizwa imikhuleko. uNkulunkulu futhi usayiphendula imikhuleko. Kusasa kube kuphendulwa imikhuleko yabantu. Izwi likaNkulunkulu lapho kuGenesis chapter number 18 verse number 14 lithi izwi likaNkulunkulu, is there anything too hard for God? The answer is no. Nothing is too hard for God. Is there anything too hard for God? The answer is no. Nothing too hard for God. Nothing is impossible with our God. With our God, all things are possible. Okwenzeki kubantu kuThixo kuyenzeka. Lalela, ufuna ukukhuluma nomuntu bese lahla ithemba. Somebody bekasathi ke, I'm giving up. Baba, I'm giving up. I'm just giving up. I have tried many things. I have tried and tried and tried, but things seems not to be okay. But let me tell you, it's not over until the heaven declares that it's over. Ngithi mina akukapheli uThixo angakasho ukuthi kuphelile. Kukhona impi oyilwayo. Kukhona abazalwane engikhuluma nabo namhlanje. Moya ngcwele ngaze ngifike kanjani la. Kukhona abantu abasempini uyalwiswa. Uyalwiswa endaweni ohlala kuyo, uyalwiswa emndenini, uyalwiswa emsebenzini. Yabona emsebenzini kuwes kunabantu nje abangakufuni. Kukhona nabakulwisa ngisho nasenkonzweni. Kodwa mangcwele, bazalwane, uNkulunkulu akalisize bandla. Iza kanjani into ukuthi abantu bathi bekhonwa bebonke bathandaza uNkulunkulu oyedwa kodwa babe balwa bodwa? Siza moya ongcwele, ngenelela, yehlisa umoya wakho ongcwele Nkosi, ukuze kube khona ukuthula. That is what lithi iBhayibheli, pray for peace. Pray for peace. Pray for peace. Ngamanye amagama lithi izwi likaNkulunkulu asikhulekele ukuthula kuka-Israyeli. Kulezi nsuku isikhathi to remember Israel. Isikhathi sokukhulekela u-Israyeli ngalesi sikhathi. Iwashi lethu u-Israel, because konke kuzokwenzeka emhlabeni iwashi lethu u-Israel. Okwenzeka ku-Israel kusisayinela isikhathi sokuthi indodana yomuntu sekuseduze ukuba ibuye. Ngamanye amagama kubalulekile ukuthi simkhulekele u-Israyeli, isizwe esikhethiwe sikaNkulunkulu, isizwe sekhethelo sikaThixo. iBhayibheli naku Nkosi yami, yazi ngifuna ukuphuma kule nto yempi. Angazi ubani lo ongibukele. Somebody is watching me and you are going through a lot. Mzalwane, uyalwiswa. Kodwa ngiphethe nje izwi, angikwazi ngubani, angikwazi ukuthi ukephi nendawo, angikwazi nokuthi ungibukela ukephi, but nje nalizwi engiliphethe. Uthi uNkulunkulu bonke abalwa nawe. Uthi uNkulunkulu bonke abalwa nawe bazojikelana bodwa, balwe bodwa, beshayane bodwa. Ngoba izwi likaNkulunkulu lithi akangathintwa ogcotshiwe kaNkulunkulu. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu, bheka wena uyinhlamvu yeso lami. Ngamanye amagama othinta wena uthinta inhlamvu yeso likaNkulunkulu. Ngamanye amagama uNkulunkulu abathinta wena bathinta inhlamvu yeso lami. Ngamanye amagama ngazukuvuma uThixo ukuba kuba khona umuntu ofaka umuno wakhe ehlweni likaThixo. uThixo ke uyalwa mangaba wazi. Let me tell you, uNkulunkulu uyamlwela umuntu. uNkulunkulu masalwela umuntu, uNkulunkulu uyamlwela umuntu akadlali. Futhi mawulwelwa uNkulunkulu, ngisho nabathakathi bavele babona ukuthi ke lana ke sekuyisandla salo uNkulunkulu wakhe amkhonza. Wena obhekene nezimo, wena bakulwisayo, wena bakuplotelayo, wena bakwakhela uzungu, wena bathi kuwe ngeke uzuphumelele, wena bathi sifuna ukubona ukuthi kuyogcina ngani, badlala ngesikhathi sabo. Let me tell you, fear not. Ungabi navalo mntana Nkosi, ungesabi ngoba uNkulunkulu ungakuwe. Wena nje hlala emkhulekweni emini, uhlala emkhulekweni ntambama, uhlala emkhulekweni ebusuku, uhlala emkhulekweni ekuseni, ngaso sonke isikhathi umbize uNkulunkulu futhi umcele uthi Nkosi uzungangishiyi,
Nkosi uzungabukisi ngami phambi kwezitha zami. Uthandaza umthandazo wathandaza uDavide. Wathi uDavide, Nkosi phambi kwezitha zami uzungangishiyi. Ungangishiya ngingedwa kodwa hayi phambi kwezitha zami. Wayala uDavide into yokushiwa nguThixo phambi kwezitha zakhe. Nami ngisho njalo, uNkulunkulu angakushiyi phambi kwezitha zakho. Inyembezi zakho ungayikhali phambi kwezitha zakho. Khala usuwedwa endaweni yakho, a secret place la uzofika uguqa khona ngamadoda bese uyasidida isibili. Kodwa ungalinge ulile phambi kwezitha zakho. Phambi kwezitha zakho actor strong, kodwa ubazi ukuthi hey akuhambi kahle. Kodwa ngizokutshela namhlanje ukuthi uNkulunkulu uzokuphendulela. Omunye nje ngikhuluma naye akuze kuphela insuku ezingaka, abalwa nawe kukhona umbiko ozowuzwa, ukhona okuzobehlela, ngoba sekufika la khona athi uNkulunkulu laba abecebo lami abathintwa la. Ukhona uhlobo labantu athi uNkulunkulu ke bangathintwa abantu emhlabeni, kodwa kukhona lolu hlobo athi uNkulunkulu ke abathintwa la. Lalela mbukela ekhaya, sengiyathandaza, sengiyakhuleka, ngifuna ukukhuleka nabantu. Angikwazi ukuthi what you are going through, but I'm praying for someone obhekene nezimo. Ngaba kusemsebenzini, ngaba kusekhaya, ngaba kusendaweni ohlala kuyona, kunabantu abalwa nawe nje, banawe nje shaka, bathi nje abafuna la uhambe khona. Abanye sebaze kunozunga balakha. Lalela ngubhalisi ngilandise indaba eBhayibhelini. Kwake kwaba khona indoda igama langu uJoseph, umfana nje omncane elithi iBhayibheli uJosepha wayezonda nabafowabo. Abafowabo bamakhela itulo, abafowabo bamakhela uzungu, bethi yabona lo maye efika la siyambulala. Kodwa ngifuna ukukutshela mina, abafi abecebo likaThixo, abafi abenhliziyo kaThixo, abafi abeplan kaNkulunkulu. Ngoba uma ungafa wena, iplan kaNkulunkulu ayiplanile ngempilo yakho izofeyila. So uNkulunkulu ngeke zavume ukuthi iplan yakhe ifail, ngoba kuyiplan kaNkulunkulu ukhona uyipart yezinto ezizokwenzeka kwabanye abantu, zizokwenzeka ngenxa yakho. Kunabantu abazokwazi uNkulunkulu ngawe, kunabantu abazosindiswa ngawe, kunabantu abazophila ngawe, kunabantu abazokhululeka ngawe. So uNkulunkulu ngeke avume, ngoba makufa wena, laba okumele bakhululwe wena bayokhululwa ubani? Ngoba omunye nomunye emhlabeni une-assignment yakhe uNkulunkulu amnikeze yona. There is an assignment uNkulunkulu akunike yona. Your assignment, it might not be ukushumayela ukupreach, but through your singing ungaphilisa abantu, ungakhulula abantu. Mhlambe through your conduct, ukuyiphatha nje kwakho kungaphiliswa abantu, kungasindiswa abantu. Through mhlambe your giving, through your prayers, kunabantu abangasindiswa basindiswe imikhuleko yakho. Ngithi mina abecebo likaNkulunkulu abafi ungakafika isikhathi sabo. You will never die before your time. I cancel every death, I cancel every accident, I cancel every plan that has been planned against you. I command the spirit of failure to collapse in Jesus' name. I destroy every plan of the enemy against your life, against your family. In Jesus' mighty name, I declare upon your life that there is no weapon that has been formed against you shall be able to prosper. Greater is he that is within us than the one that is out in the world. Lalela ngithi mina akuzukwenzeka lutho. Ukuzama bayozama, imithi bazohamba bayoyilanda kodwa ayizukusebenza. Hey, ngithi mina bazohamba bayoyikhupha abanye, bazohamba bayogubha imithi, abanye bazohamba bayoyilanda esegutshiwe, yabikwa kuma-altars obumnyama, kodwa nabayithumela kuwe izobounce ibuyele emuva kulaba abayithumela. I declare and I decree in the name of Jesus, no weapon formed against you shall be able to prosper. I'm about to pray, I'm about to release the power, I'm about to release the anointing of the Holy Ghost. For greater is he that is within us than the one that is out in the world. I don't know what the enemy has planned against you. I don't know what your enemies has planned against you. But I'm here to tell you, no weapon formed against you shall be able to prosper. Bangaplana man, bangahlanganisa, ngisho bangenza
akuzukwenzeka lutho, akuyikwenzeka lokhu bona abakuhlosile, akuyikwenzeka lokhu bona abakuplenile, kodwa uNkulunkulu unawe. uNkulunkulu kazifihle kube ngathi akekho. Lisho njalo iBhayibheli lithi uNkulunkulu uyazifihla kwabamthanda. Unokuyifihla uThixo, uthandaze kube ngathi uzuphambanelwe, ngathi ufuna uphandanelwa ikhanda uthi akekho uNkulunkulu, kanti uThixo ukho. uNkulunkulu uyazifihla ezintweni ezidelelekile. Lalela, uzovela uNkulunkulu. Lokho abakuhlose ngempilo yakho uzovela uJehova, izovela indoda yamandla. Bazalwane, maye lo Nkulunkulu esamba naye lithi izwi uyindoda yamandla, uyindoda yempi, nasempini uyisihlangu sethu, nasemini kodwa bangcwele uhlala hlezi nathi. Sengiyothandaza, sengiyokhuleka. Akwazi mzalwane yini enzakalayo empilweni yakho, kodwa nje I'm just sensing impi kunomuntu ombukele useze washintsha imeseji yakho. Moyo ngcwele, iserious impi yalo muntu, usuze washintsha ngisho imeseji ngendlela uNkulunkulu afuna ukukunikeza isiqiniseko ngakho, ngendlela uNkulunkulu afuna ukukunikeza i-assurance ngakho. Uthi uNkulunkulu, lalela, uthi uNkulunkulu, no weapon asikho isikhali esibekiwe nesiloliwe salolelwa wena esiyophumelela. Yabona, ngiyamesaba uNkulunkulu uma saphendulela amthanda. Ngiyamesaba uNkulunkulu mayephendulela amthanda, ngoba lithi iBhayibheli abenhliziyo yakhe akafuni ngabo. Ngiyamesaba uNkulunkulu ephendulela umuntu. Bake baplena abantu, baphatha izinto, baphatha izibhamu, baphatha yonke into, kodwa masengena uNkulunkulu nezibhamu nazo ziyahluleka ukusebenza. Nemithi enamandla elandwe kude, elandwe igodlweni ezinamandla, kodwa masekungenelela uNkulunkulu iyahluleka ukusebenza. Hayi bazalwa, ngisho mina ikhaya lakini bathi bafuna ukuqothula abantwana. uNkulunkulu masengenelele yena ikhaya lakini, hey, ngisho bangafika bashaye, kodwa nje uNkulunkulu masengenelele yena bazoshaya, kodwa kungabikho noyedwa othintekayo. Moyo Ngcwele, Baba, ngenelela Nkosi, ngenelela Moyo Ngcwele, ngenelela kunami umzalwane, ngenelela kulesi simo sanami umntanami. Nali itulo Baba, bayaliplena, nali itulo lokumqothula Baba, bayaliplena ngisho emsebenzini nasebenza kho. Kukhona abahlangana ngegama lakhe, kukhona abakhuluma ngaye. Moyo Ngcwele, rise up, Katoshala, rise up Jehovah. May all your enemies be scattered. Azihlakazeke izitha zakho, mazize kancane kodwa zihlakazeke ngama-direction awu-7. Labasanda, lithi izwi likaNkulunkulu izitha zakho ziyovela zonke kancane, kodwa uNkulunkulu masayichitha eseyihlakaza, uyayihlakaza indlela eziyisikhombisa, indlela eziwu-7. Abanye bayoshonele, abanye bashonele, abanye bashonele, abanye bashonele, abanye bashonele. Sebahlakazwa uNkulunkulu, ngoba ubani ongamelana necebo likaNkulunkulu, ubani ongamelana noNkulunkulu. Montoshatha, ayikho emhlabeni nasezulwini into enamandla ukwedlula uNkulunkulu esimkhonza. Yonke imithi yamathaka ngiyayibopha ngegama likaJesu. Konke okuplenwayo ngempilo yakho ngiyakuchitha manje ngegama likaJesu. Shatha, ukhona lo muntu engikhuluma naye, akazi ukuthi ubani, kodwa usempini lo muntu. Bayakuzingela, bayakufuna, kunama-traps abawabekile wokuthi uzowela. Ngiyacela mzalwane, la uhamba khona qaphela, la uhamba khona bheka, la unyathela khona bheka, emsebenzini osebenza khona bheka, ngoba kukhona abakuplenela okubi. Kodwa ngiyaprofetha phezu kwempilo yakho. I prophesy, I declare upon your life in the mighty name of Jesus, no evil shall befall upon you. No evil. Every plan of the devil, every plan of the enemy, in the mighty name of Jesus, right now, I cancel every plan. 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 In the mighty name of Jesus, whatever abaponsanayo, whatever abatakatanayo, by the power and the anointing of the Holy Ghost, I reverse in the name of Jesus every spell that has been cast upon you. I reverse
to the sender in the mighty name of Jesus. I declare upon your life, no weapon formed against you shall be able to prosper. Have faith in God, child of God. Have faith in God. Believe God. Believe his way. When he says no weapon formed against you shall be able to prosper, he just meant it. In Jesus' name, I declare and I decree upon you, no weapon formed against you shall be able to prosper. In Jesus' name, I pray. Amen and amen and amen. Oh, hallelujah. Ngaze ngawezwa amandla kaNkulunkulu egameni lenkosi ethu Jesu omoya ongcwele. Nangu uNkulunkulu azolwela abantu namhlanje. Maye futhi abantu abalwa nani abayazi ingozi abayifaka kuyo. Kunabantu ongaliwa nabo. Kunabantu okungaliwa nabo. Kunabantu ongaliwa nabo abecebo likaNkulunkulu. You don't touch those people. Ngoba akuzukwehla ubuthongo ebusuku kulabo abakuthintayo. Kuphela umthongo masafike kahle uNkulunkulu. Kuphela umthongo ubusuku nemini awulali uba isipoko. Uzopoka abantu bazibalela wena ulele. Ubuthongo abukho. uNkulunkulu vele athatha ubuthongo bakhe. Ungalale ebusuku, ungalale emini. Kanti sekufika uJehova, sekufika uNkulunkulu. Babukele emakhaya. uNkulunkulu omusa anibusise ningakhohlwa kusasa lokusayo. Hayi ziyakhala eGoli, ziyakhala eGoli, ziyakhala eAlex, ziyakhala King Cinema. Lapho sobe sikhona 6 to 6 okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. Sisho njalo nje isihloko simple as that. Okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka egameni lenkosi. So ngiyacela nje ukuthi abazalwane basibambe isikhathi egameni lenkosi ethu Jesu. Kanti ke Sunday wonke ama branch ethu ke egameni lenkosi siyakhonza egameni lika Jesu. Siqala ukhonza eThekwini from 7 o'clock until 9:30. Siyakhonza eMhlathuze from 10 ukuya ku1. Siyakhonza futhi ke eMthatha from 9 to 12. Siyakhonza futhi ke eSoweto from 9 nakhona futhi kuya ku12. Siyakhonza futhi eRatanda, Heidelberg. Siyakhonza nakhona 9 to 12 egameni lenkosi ethu Jesu. Siyakhonza nakuzo zonke indawo nakulabo abantu abasilinde ngomkhuleko abaphezulu eintabeni abasinxuselayo. uNkulunkulu omusa anibusise egameni lenkosi ethu Jesu. Seyikhulumile inkosi yamakhosi ithi lindani ngomkhuleko. Basilindile abantu, abanye bayafuna ukuhlangana nompostoli, abanye bayalifuna lebandla le-Eagle Mountain. uNkulunkulu lokuvula iminyango, siyawuhamba sambe sitholakale kuzo zonke izindawo. So ningaphuthelwa ke babukele ke kusasa lokusayo egameni lenkosi ethu Jesu lapha eGoli Alexandra 2nd Avenue King Cinema Hofmeyr Street. Lapha sikhona ke inkonzo ka6 to 6, the night of impossible to be possible egameni elinamandla igama lenkosi ethu Yesu Kristu umNazaretha ongcwele. Ukhona somebody namhlanje angazi ubani lo muntu. Kukhona somebody namhlanje uNkulunkulu uyakhuluma kimi. Somebody must give a seed of peace. Somebody must sow a seed of peace. Ngicela ningizwe kahle. Kukhona lo muntu obhekene nezimpi. Uthi uNkulunkulu utshala imbewu yokuthula ukuze kube khona ukuthula empilweni yakho. Lalela ungayithathi kancane lena. Uyalwiswa, kunabantu abakufunayo, kunabantu abafuna ukukwenzakalisa nje. Uthi uNkulunkulu utshala imbewu yokuthula. Tshala le mbewu uthi na uyitshala uthi Apostle, this is my seed of peace. I need peace in my life. Lalela ukhona umnikelo omunye awuthi ikhona iseed enjalo. Yes, ukhona umnikelo wawunikelwa eBhayibhelini wawubizwa ukuthi i-peace offering. A peace offering yayinikelwa ngabantu abahlushwa yizitha noma abantu abanganako ukuthula empilweni zabo. Labo bantu labo babetshala imbewu ebizwa ngokuthi imbewu yokuthula. A peace offering noma umnikelo wokuthula. Lalela, is not every prayer ezothulisa izimpi. Kukhona izimpi ezizothuliswa umthandazo, uma uthandaza bese uNkulunkulu athulisa izimpi. Kodwa zikhona izimpi ozothi noma uthandaza zibe ziqhubekile. Lezo ke seyifuna ukuthi ke utshale imbewu yokuthula. Lalela, akafu uNkulunkulu eyihlonipha into yomnikelo. You see,
i-offering ngendlela uNkulunkulu ayithatha serious ngakhona. It's so amazing ukuthi uNkulunkulu he honors sacrifice. uNkulunkulu he honors offering. Why? Because uma ngabe ungahlukana nokunikela kusho ukuthi uhlukana nenhliziyo kaNkulunkulu. Ukunikela kuyinhliziyo kaNkulunkulu. Angazi noma yezwakala lento engizokuyikhuluma la. Ukunikela kuyinhliziyo kaThixo. Ngoba lithi iBhayibheli ukunikela kwaqalwa nguye uNkulunkulu. uJesu akanikelwanga ngo-2014 years or 24 years ago. Kepha lithi iBhayibheli uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe ekuqaleni umhlaba ungakabikho. Already uNkulunkulu wa-ofara uJesu as the living sacrifice. Wanikela ngoJesu njengomnikelo ophilayo. Oh hallelujah. Kuyo yonke iminikelo ekhona eBhayibhelini emhlabeni ezulwini amukho umnikelo owendlula uJesu. Singayinikela iminikelo yethu kodwa awukho umnikelo owendlula uJesu. uJesu waba umnikelo wokuqala kwaba futhi wokugcina kwaba kuphelile. Asayiku noma singahlaba sichitha igazi sishweleze alisayi kuba khona igazi emhlabeni ngisho nasezulwini eliyophinda lichitheke ngoba igazi likaJesu lawenza umsebenzi ophelele. Ngamanye amagama igazi likaJesu lalela lithi iBhayibheli igazi likaAbela limemezela impindiselo kodwa igazi likaJesu limemezela ukuthula. Igazi likaJesu limemezela uxolo. The blood of Jesus speak peace. The blood of Jesus speak peace. The blood of Jesus speak peace upon our lives. Ngamanye amagama noNkulunkulu sesonile uma esibuka ulaka lakhe luyehla ngoba uNkulunkulu akasasibuki njengabantu kepha usibuka ngaphansi kwegazi likaJesu. Uma ngabe siphambuka uNkulunkulu igazi likaJesu liyasifihla. uNkulunkulu makathi uyasibuka abone uJesu abeseliyehla ulaka phezu kwaNkulunkulu. Unjalo uNkulunkulu esimkhonza mayebona igazi. That is why abantwana baka-Israyeli baphuma ngegazi eGibhithe. Kwamele kuhlatshwe amazibulo, wahlatshwa kwachithwa igazi lamazibulo. Abantwana bakaNkulunkulu uIsrayeli baphuma ngegazi. Amazibulo aseGibhithe afa onke kwagcwala igazi. Nezibulo likaFaro nalo lafa. uNkulunkulu nginitshelela ngathi uNkulunkulu masamkhulula umuntu nakasamlwela nokubulala uNkulunkulu uyabulala. Wafa indodana kaFaro, the firstborn yafa. Ngalobo busuku wathi uFaro, Moses thatha uIsrael niphume niyomkhonza uNkulunkulu wenu. Baphuma ngegazi. Nathi izono zethu zathethelelwa ngegazi. uJesu waba liwundlu elalenga esiphambanweni lakhuluma igazi likaJesu, lakhuluma ukuthula, lakhuluma intethelelo. Kodwa igazi likaAbele lona lakhuluma impindiselo. uNkulunkulu wamusa anibusise mangisho njalo ngisho ukuthi somebody must sow a seed of peace. Akunakuthuleka lapha, akunakuthula empilweni yakho. Hey, nje kunokuxokozela. awazi nawe uyayibuza uyayiphendula ukuthi kodwa ngibenzeni abantu. Mntana sekhaya uthandazile uyithandazela lento ayizange ilungu namanje usakhuleka kodwa ayilungu. Let me give you advice. Sow a seed of peace. Give a seed of peace, a peace offering. Just sow that seed. Lalela, omunye angayithatha kancane lena yinto uMongcwele namayambulayo kimi uthi tshala imbewu yokuthula ngoba ukhulekela ukuthula kodwa kabibiko. Fastile wafastela ukuthula kabibiko. Uthandazele wathandazele ukuthi makube khona ukuthula akabikho. Tshala imbewu yokuthula. Give, sow a seed. That is called a peace offering. A peace offering. Tshala leyo mbewu. Umnikelo wokuthula. Akuthule ebhizinisini lami iphithiphithi ziphe. Akuthule emzini wami iphithiphithi ziphe.
akuthule emsebenzini wami iphithiphithi maziphele, akuthule emshadweni wami iphithiphithi maziphele, akuthule ngisho nakomakhelwane engihlala nabo makube khona ukuthula ngegama lenkosi uJesu. Nkulunkulu omusa babukeli anibusise nonke, sengiyabonga sengiyaphuma, ningakhohlwa kusasa konze nkulu ilapha eGoli. Last week beseThekwini, hayi beyikhala strong, beyikhala strong, the night of impossible to be possible. Usho njalo nje uNkulunkulu uthi udila nama cases wezinto ezingenzeki. Mawuthanda ungeza ubhalile phansi lezi zinto othi wena zenzeki. Mawuthanda you can write your prayer request, uthi nazi izinto engifisa uNkulunkulu engisize kuzona, uzosibona isandla sikaNkulunkulu. Kodwa right now nangu umuntu ongihluphayo, naba bantu akunakuthula empilweni zabo. Lalela ngicela ukuthi ungizwe kahle mzalwane, uyakhuluma uNkulunkulu, usuyikhulekele lento. Mhlambe nami usophuma kimi baba Tshabalala usungikhulekele, kodwa still izimpi lokuzilwile nami. Lalela uthi uNkulunkulu thatha leyo mbewu manje, thatha le mbewu le onayo, thatha le mbewu njengamanje unembewu onayo, thatha le mbewu uyitransfere manje, uyitshale manje, bese kuyireference yakho uthi nje peace offering. Uzosibona isandla sikaNkulunkulu. Mawuthanda ungathi peace offering bese uyibhala i-contact number yakho, ngiphinde futhi ngikhuleke nawe sengazi ukuthi ubani lo muntu, ngoba njengamanje angazi ukuthi ubani, angazi ukuthi ukephi, kodwa kukhona lo muntu okunesiphithiphithi okunezimpi empilweni yakhe. Uthi uNkulunkulu ngitshela ukuthi tshala imbewu yokuthula, ngoba uNkulunkulu he honors the sacrifice. God honors an offering. God loves an offering. Sengiyathandaza ake sikhuleke. Baba egameni lenkosi uJesu, nalifa lakho nabantwana bakho uNkulunkulu, Baba wethu namandla egameni lenkosi uJesu, Baba egameni elingaphezu kwawo wonke amagama, uNkulunkulu wethu oyingcwele, Baba wethu ophilayo, Baba egameni likaJesu, Baba egameni esithi masilibiza, Baba kuthuthumela amadimoni icibilika izifo, Baba kubona yonke imithi yabathakayo, Nkosi kuqashuka izibopho, bayethe uNkulunkulu ophilayo, bayethe mdala wezinsuku, bayethe sonini nanini, bayethe mafunga angajiki, bayethe themba lamakholwayo. Baba wethu oyingcwele, sengilikhulumile Baba izwi lakho, babona amandla wonke, umbuzo osibuza wona uthi ngabe ikhona yini into enzima engenzeki kuNkulunkulu na? Impendulo ithi cha, akukho okunzima kuwe. Nalezi nkinga babhekene nazo, wena babunawo amandla, wena babunako ukusikhulula nokusiphilisa. Babegameni likaJesu, babegameni elingaphezu kwawo wonke amagama, bayade uNkulunkulu ogcwele, bayade uNkulunkulu ophilayo. Baba wethu namandla, siyakhulekela ukuthula emakhaya emizini yethu, siyakhulekela ukuthula emisebenzini yethu ngegama lenkosi uJesu. Siyakhulekela ukuthula emishadweni yabantwana bakho, siyakhulekela ukuthula ngisho nasemabandleni, siyakhulekela ukuthula ngisho nasendaweni esihlala kuzo ngegama likaJesu, ngegama elinamandla, ngegama eliphilileyo, ngegama elingaphezu kwamagama. Baba ogcwele, sambula uNkulunkulu wethu, sibonakalise edwala nayi nenkonzo yakusasa. Baba siyayikhulekela, simelana namadimoni, simelana nemimoya evimbayo nebophayo. Baba siyayihlakaza ngegama lenkosi uJesu, ngegama Baba elinamandla, ngegama Baba eliphilileyo. Baba sithethele umlilo, Baba sithethele udumo, amadimoni ngalobusuku banamhlanje siwaphuzisa umlilo, umlilo odlayo, umlilo oqothulayo. Baba sigashula izibopho zabathakayo, Baba sibhubhisa imithi yabaloyi, Baba sibhidliza izigodlo zobumnyama ngegama likaJesu. Sibhidliza wonke ama-altar la kubizwa khona amagama ethu khona, in the mighty name of Jesus.
Baba sidedela umlilo, Baba sidedela uthobo, Baba sidedela amandla, Baba siyalela izifo, Baba siyalela imimoya eklinye abantwana bakhe ebusuku, siyalela amadimoni, siyalela otikolosha abafika ebusuku bazolala nabo, bazobahamba babegameni likaJesu. Siyayishisa le mimoya namhlanje, sidedela umlilo, Baba sidedela uthobo phezu kwemibhede yethu. Usathane namadimoni akhe uyafika kuvutha umlilo in the mighty name of Jesus. Yonke imimoya siyayithulisa phezulu emkhathini, siyayithulisa ngaphansi kolwandle, siyayithulisa ngaphansi emathunjini omhlaba. Sidedela uthobo, Baba sidedela amandla ngegama likaJesu, ngegama linamandla, ngegama Baba eliphilileyo. Wayethe uNkulunkulu ogcwele nangalo busuku, fihla abantwana bakho ngaphansi kwesandla sakho, fihla abantwana bakho ngaphansi kwenkazimulo yakho, fihla abantwana bakho ngaphansi kwegazi likaJesu, fihla abantwana bakho ngaphansi kwesandla sakhe esinamandla. Baba ogcwele siyabonga, uthi umamandla ubukhosi bonke, Baba sithi bungo bakho in Jesus mighty name. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo, siyabonga mdala wezinsuku, siyabonga sonini nanini, siyabonga Alpha, siyabonga Omega, siqalo nesiphetho. Sithi uNkulunkulu wethu, mkhulu wena ungakithi kunalo sezweni. Siyabonga uNkulunkulu namandla in Jesus mighty blessed name. Baba wethu igcwele sisaphuma nathi, Baba sikhulekela ukhuselo lakho phezu kwempilo zethu egameni lenkosi uYesu Kristu umNazaretha logcwele. Onke amaphupha amabi, yonke imimoya emibi siyayibopha futhi Baba siyayiqalekisa ngalo busuku banamhlanje. Baba siyakhulula wonke amaphupho amahle namnandi avela kuwe ngegama lenkosi ethu Jesu Kristu inkosi ethu namandla. Father, we thank you in Jesus mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Nakho ke asimshandeni izandla uNkulunkulu emakhaya, moya logcwele. Glory to Jesus. God bless you. Siyabonga kakhulu kubo bonke abasibukele egameni lenkosi ethu. Please share the message egameni lenkosi ethu Jesu. Phinda futhi subscribe nalapha nje ku YouTube channel wethu. Akhona ke ama sermons ongawathola that will bless you, that will protect you, that will speak a blessing upon your life. Nkulunkulu musandibusise nonke emakhaya. I am your apostle MJ Tshabalala. Salute. God bless you. Amen. Awukodwa Nkosi yami Jesu. Sobe sanja njena ke kusasa. Hayi bo. Bye bye.